Hey uBheka ndiyazini ukuthi yini uBheka kuthiwe uPrince. uBheka akaqanjwanga igama lokuthi uPrince kubo. Akaqanjwanga igama elikuthi uPrince kubo. uBheka ubefundiswa umngame eduty nokwanele lapha. I-students zakhe umngame uhlale ngixoxela nje ngaso. Kukhona engizazi kakhulu njengoBheka. Nabo kwaneleke uBheka ngimazi ngenye indlela. uBheka waba uPrince ngoba wayelalela mina ngifundisa uSunday school. Uthi wayithanda nje indlela engikhuluma ngayo esikoleni wathi naye uPrince. Hayi ukuthi ekhaya kwathi uPrince. Nami wahamba wangitshela ukuthi wayengilalela kakhulu. Uyazi ngibheda nezingane ekseni la engilalele wathi nawo sewuPrince. Uthi ke bengingahlala ngizi kumuntu onjalo. Bengisa Godfather lapha. Imoto yakhe nje uqala ngathi hey ngifuna ukuyigibela wangizungezisa. Ubengenzela into ezinkulu ngeke ngintshele. Ubephana uBheka ngaye ngenqaba okunye ngiphakade hayi it's too much. Ngihlalele nje ekhaya hayi wangiphinda futhi okwesibili hayi angiba ngisanqaba. Hayi angiba ngisana uyazi uBheka ukwanele nomavundla novela kufanele nihlanganise incwadi ngoBheka. Uyazi istory kaBheka zingavusa abantu abaningi ukukhuthala ukufunda ubuntu kuzwelana nabanye ukulekelela abanye thanda abanye hey kuningabi futhi ukuba abantu banentshisekelo efana nekaBheka umfana ethanda imfundo kodwa isimo singakhanyi kahle inselelo ziningi ukuxakeka okuningi kodwa ephikelela hayi bekufanele kubakhuthaze abaningi umkamo umazi kahle eqala ukuzofunda lapha uyabona nje obukwanela desho ethi nayo bengafihli uBheka empeleni umkamo bengitshela ethi hey uBheka wakwasuka elindelane ezoregister eDUT esuke elindelane ngeinyawo imali ngekho uthi njoba desho ukwanele uthi ingekho kwaye ukuregister kodwa ezoregister uthi kwahlanganiselwa ama-cleaner ayihlanganisa imali yokuregister bonke ekuphela kwenyanga uthi uBheka ubengahluphi efunda bekuthi makuphela inyanga nje ayifikele eze-ofisi lomngami ahlale phansi amamateke kobona into kufanele enzeni ajabule aphuma hambe mekuphela inyanga nje hayi uyazi uBheka kodwa efunda uBheka khona kunjalo uthi kwake kwathi ene-birthday waletha ikhekhe elikhulu nekhadi elikhulu kwaba namahlundu uBheka kanamali uBheka kodwa hayi jabula uBheka unothando uBheka uya-appreciate uyakwazi ukubonga umkamo namanje ade khipha iy'nkomishi namanye amaplate amahle lapha ekhaya ethi uBheka wangipha lezi zitsha sengisho ukuthi uBheka ubeyithinti ukuphila kwabantu bekuthinta futhi njoba ubelekelela lapha nalapha wavula isikole kukhale omunye umama wathi hawu uBheka Mchunu hey wathi uyakhumbula uyabiza umngame athi ma womntwana uyamkhumbula uBheka ngaletha ingane kuwe ngathi awubheke kumatric yenze kanjani wathi hawu umatric ifanele ukuthi ifunde ezithili izilungise wathi hayi asiyekubheka uthi le ndoda enomusa emamathekayo
umfana wami uyasebenza umuntu ubheka uyithintile ukuthintile ukuphila kwabantu utheka ngimema ukuthi ngizoshumayela ngathi hey uyazi ubheka umuntu omncane ngathi yabo nje hey ngathi ukube yimi kuthi uZULU akasekho abantu abaningi bebezothi hawu besehlalile vele undaba ezithi hawu waphuma nini emsakazweni kanti abangasanga bathi kanti usaphila yini ngathi yabona bekuzozwakala bese kuthi kuma bekhuluma nomkami bathi hawu uZULU wahambe semncane beshikhehla bethi kodwa esemncane kangaka pho beduduza yena uyabona ukuhamba komuntu omncane nami nje uma ukuba uNkulunkulu kwaxhunyana naye la ngimbona msalufu ungabe ngangamcelela nje ubheke ukuthi hayi ungaqala umthathe enkosi awumyeke uNkulunkulu ngako ke ngoba wenza ukuthandayo ukuba kwakuyimina ngangacela ngithi hayi ufuna bani ufuna umuntu wesilisa ufuna umsakazi ufuna okhozini ngangamtholela ngangamconsulta ngithi hayi awuqale ngosibani ba ngithi ubheka yakami nombala kwana njalo wahlupha kancane hayi kakhulu ngisho ngoba ngiyambona amehlo ami angako wake wapilingana enqaba ukupromote ethi isikudla asifunayo sona lesi nasa asifunayo indaba ende le kodwa hayi ukuthi ngangacelela wena sihlobo sami